igama lami ngumgqugquzi wengezeza ibhekana amahombo kumagwedeza shumto oseqhubeni ngisebenza kuzishonela kulungile namhlanje mhlambe asiqale sibheke njengoba ungena kulo msebenzi mhlambe kusaqale sibheke ekutheni lo msebenzi oqalayo ukusebenza nengonyama njengenyosi uqale kuwena mhlambe njengomuntu obukade uvela ubonga noma kuvela manje njengoba ususebenza nengonyama. Iqiniso lithi lo msebenzi usunesikhathi eside kakhulu waqala mhlambe ungaphezulu kweminyaka engamashumi wenza ngisebenzile nengonyama esikhotheme isikhathi esithe asibeside uzokhumbula ukuthi ngomunye wabantu ababelande umthimba kaNdlunkulu amafu ukuba kufike lapha-ke KwaZulu thema ngabe sekhotheme ingonyama kasawenza umsebenzi kanye nomntanengosi sawenza umsebenzi wabo ekugcineni-ke kwase kuphakama-ke inkosi okuyiyona-ke esinayo namhlanje okuwumina-ke engiphethe-ke umsebenzi wayo nje wonke nokubheka igigaba zonke ezenzakalayo noma ngabe zimbi noma ngabe zinhle kodwa zifanele ukuba siyiqophe ngendlela ziningi kakhulu igigaba eseyixoshiwe njengoba ubona nje kunalokhu ukudonsisana-ke kufanele vele kube khona ngoba ukudonsisana kuyingxenye yokwakheka kwezibongo zanoma ngayiphi-ke nje insizwa beside ukuthi inkosi uma kukhona ukudonsisana okuthile ukuba lo msindo lokho kulapho kwethina abantu abazimboni esithola khona ukuthi sakwazi ukuthi sakhe izibongo. Nokho umsebenzi obucayi nonzima kakhulu odinga ukuthi uma uwenza uqinisekise ukuthi umsebenzi uyahlanzeka ngoba kuyenzeka ekuthenini igigaba uyiqophe ngokudlapha ekugcineni abantu begcine bebuyisane mase bebuyisene abantu besusala wedwa ngokwadi uqophe ngoba nakho bese kusenethukuthelo kufanele ube nokuhlakana ngaso sonke isikhathi uma uqopha izibongo uqinisekise ukuthi noma ngabe kukhona isigaba esithile esenzekile kodwa usibeke kahle singalumeli ngisho sebezwana uma ngabe sebezwana kodwa nje singakwazi ukulumela just ukwenza nje ichashaza lokuthi khona ukuthini kwenzekile. Noma-ke ngingeke nguvezeke manje kodwa iqiniso lithi zonke igigaba nje ngoba bezizwa kwi-media bezizwa kuyo yonke indawo ekuthenini kwenzakalani asikho ngisho nesisodwa isigaba engingasikhathi ngoba mina ngihlala nengonyama imini nobusuku selokhu ngiyaphakama igama layo mina ngiseduze kwayo so bazokubona kahle kakhulu uma ngabe-ke inkosi-ke isigcotshwa ngokusemthethweni. Isimo akusona isimo esinzima kakhulu nakuba-ke zikhona into ezizinkinga njengoba wazi phela ekuthenini ingonyama ishiwe ngabazali bayo izinyanga zilandelana lokho-ke kuyayenza ube-frustrated engqondweni lapha nalapha nezinye zezinto ezokukhona kodwa-ke iyakwazi ukuthenini uma sihleli nayo sixoxa ngendaba yemlando nazo zonke izinto ukwazi ukwedlula kulezo ngigaba ey'fana nalezo kodwa nje ukuhlala nengonyama imnene ingonyama umuntu ongakuthandi kakhulu ukukhuluma umuntu nje onembono emihle eya phambili. Iqiniso lithi njengoba ungekho umthethosisekelo wesizwe nezizwe kodwa isiko ezinye zezinto eziyizinsika okufanele ukuthi abantu abasha bekwazi ukubambelela kulo ukuze bengezukhohlwa ukuthi baphumaphi ngoba uma ukhohlwa ukuthi uphumaphi umuntu kumenza kube lula ekuthenini angazi ukuthi ubhekephi isiko imikhuba kanye-ke ne-language izona zezinto lezi ezakha isizwe.